wathuma umntwana kaNkulunkulu egameni likaJesu. Nakho la sikhona bazalwane. Alibonge igama elihle. Kunezinto abakumpostoli. Kunezinto ezinye ezithathwa ezweni singafanelanga bayinikeza amandla abantu angabhilongi kubo. I mean like lento isho ukuthini bazalwane? Amandla okwamukela izinto zesikhashana and izinto ezihamba ngemigudu ethile esinefavor somebody, not ukuthi kube yinto yokukhava wonke umuntu kaNkulunkulu bese bekhuluma lento yethu thina esithola ngomusa yamandla kuze sithole lento bazalwane, ngoba ngifuna sibe nenyawo ezakithi bamakhaya, fundisa umzolisi ezakithi esizosho lento bazalwane, ngoba lethu lento